Ithi ngihamba idludaka mntanami, ekambeni kahlushekwa, ungakhali mawulala ngesinkwa. Amen. Sawubona wena. Yebo, uyaphila bhuti. Yebo, ngiyaphila njani? Ah, sikhona nathi, ungahlala phansi. Yebo. Umzali kaSibonela ngithi no ola ngaphakathi manje. Oh ya, mina ntwana yami Malapost Sibonela. Malapost. Yeah. Ah, yazi. Azi ke Malapost kaze Sibonela. Hayi tumike ke Malapost. Yebo. Cha lapha ke mfowethu nje usufikile unenkinga la mfana wakho. Kune esukile khona ngaphakathi esikoleni. Manje ngicela usondeze eduze nje komzali. Ukuthi ke sobhunga lolu daba uzokwazi indaba ukuthi lo abafana kizolo basusile bayakwazana ngaphakathi esikoleni. Ongasilungele ke isikole, ongathi kusuke nezinto ngaphakathi esikoleni. Eh khona kuthanda ukuba inkinga lokho. Manje ake ngibuze lapha Minero. Manje ucabanga ukwenza kanjani wena Minero? Mina ngicabanga ukuthi ke ngokwami awuhlale naye phansi uxoxe ukuze le mpi izokwazi ukunqamuka. Manje Minero, ubona ukuthi kuhlala naye kuzongisiza yini? Angizwa ukuthi. Ubona ukuthi kuhlala naye kuzongisiza mina. Ngicabanga ukuthi wena uzokuzwa njengomfowabo. Ngoba mhlawumbe kuthina akuhambi kahle angazi ngobeka kanjani. Manje uma ishawa la esikoleni mina usho ukuthi ngenze njani? Ngiqhubeke ngihlale naye phansi eshayiwe mfana wami. Hlala nawe ubone ukuxoxisa kanjani. Ayikho into ezokwenzeka la yezwa. Uma ukuthi kumele kufike kuzofika umfana wami ngeke lokhu eshawa la mina ngijose ngihlale naye phansi. Ami leyo Hhayi. Kanti solomela kangaka nje siphushwa yibo abafowabo abafana. Yibo labaphehla lezi zinto ey'khona. Yabona sigoloza samehlo abomvu esimehlo behle ikhaba lensangu liyaphuza ukhahlela into yagolozela usathane ethi usathane uza naye athi unaye sedlela umkhiwane. Ngiyakuzwa Malacosta. Uyazi ukuthi la maphozishini esime kuwo njengamanje achaza ukuthini? Awungichazele. La maphozishini esime kuwo njengamanje achaza ukuthi khona iqhawe esiliphikelelisayo esilimashisa thambo elimhlophe. Uyangibamba nje? Ngiyakubamba mina. Fike ngikufakele iy'nombolo ukuthi kahle kahle kudalekile. Izolo la wena Jodi sengizokushayisa ngibheke ngale emakhaya. Ngibona lesijejane lesi uyabona ngibamba okubili okuthathu kusakhisi lapha. Okay. Mayiqhubeka indaba wena mfethu ngena la madoda lawa ngena sengena out of nowhere uyangibamba nje. Ngiyakubamba mina. Yena la madoda wena ndoda ngifica ngingedwa wena uyangithola. Afika la madoda dala unobangela dala ukusayesi la kuyini uyezwa bathatha kwasona le structure engisisebenzile. Awagcwala amajezi. So ngithi asibambe i-moment of silence for leli qhawe esilimashisayo namhlanje uyangibamba. Ngiyakubamba mina. Uyizwa kuningi ukuthanda. Uyizwa. Moment of silence. Ungisondeze eduze, khuluma kimi emadlebeni nami, ngitshela ukuthi uyangithanda, ngicela ukuthi angawe, angisafuni ubuso omunye umuntu, cela amadlebe ami ahlale kuwe, ngivele ngizwe ungayeki ngibambe. Akusiyona into ecabangayo. Awangithiphi. Akusiyona into ecabangayo, ngizokuchazela umculo nje. Umculo nje asenzani lutho. Umculo nje besiyiculela nje. Cha, ingoma besicula. Ngicela ungilalele. Hawu Stacy. Ngicela ukuzwa ngawe. Iziphi izinto engizenzayo? Bekumele. One awuhlobene nabo. But kodwa ngihamba na amajita ami. Amajita akho kodwa masenkingeni angakushiyi. Ngeze ngishiye. Angakushiyi. Ngeze ngishiye. Unesibonisa sidala salokho. 100% sure. Hawu. One uyazi asigazi labo. Two ubhizula nezinto zakho ongahlangene nazo. Ungakhathazeki. Akhathazeki Ngihlezi kanjani? ngi-right. Ngibuyile izolo kube right yonke into ibe right. Mona mukuwa lento iphelile. Iphelile lento mama. Ayiphelanga. Why usho njalo? Ngiyakhumbula ifathi. Sisitholile isigqoko. Ngiyakhumbula ifathi emnyeni beza. Ya sisitholile isigqoko Umubuka nje. silungisile. Umubuka Yonke into nje. i-right. Umubuka nje izophela. Silungisile. Izophela nje kanjalo. Iphelile ngiyakuthembisa. Usumshayisa. Ngiqedile ngayo. Hayi. Ngikushaya bethi nawe ucela uyeke izinto ongazazi. Ngiyacela. Cela uyeke izinto ongazazi. Yeka izinto ongazazi. Manje sekumele ngenze njani? Ngeke ngikwazi phela ukuphila ngaphandle kwayo. Usuku Kumele ngenze njani? Usongena enkingeni. Ayikho inkinga engizongena Akusibo kuyona. abakini. Ayikho inkinga engizongena Akusibo kuyona. abakini. Ayifiseki-ke ngeke Nawe phela. fuseki. Hawu, uthuka mina? Uthuka mina? Angithuki ngiyakukhuza. Manje pho yini? Awusafuni manje wena ukungilalela? Uma ngikhuluma nawe. Sukela nini? Sukela nini? Njengamanje ngiphathele izwi. Usungiphamisela izwi. Why ungafuni ungilalela? Angeke ngize ngikulalele kulo doti usungitshele wona. Ngicabanga impilo yakho. Ayikho impilo yami ngicabangela yona. Ngicabangela impilo yami kunabantu abashaya iy'ntwana zami. Abakini. Akusibo abakithi. Igazi lakho. Akusilo igazi lami. Mawulimala bolimala khona. Nami Ufa. mangifa ngifile. Bazokubuza. Ayikho indlela yokuvusa umuntu uma esefile. Ngeke useme ulize ongazazi uzofa bokushiya enkingeni. Ayikho inkinga abazongishiya kuyona. Yabo njengamanje Singakanani saqeshwa wena? Lesiqiniseko singakanani saqeshwa wena? ufuna ngenze njani? Musa ukulwa izimpi ongazazi. Azikho izimpi engingazazi. Unazo ke phela uyilwile. Uyilwile. Ngcono vele wenze ngendlela yakho. Ngikhathele ukukhuluma nawe into eyodwa. Ihlehli yakhwehlela akanakhekheleza mamsukela uzokubamba usuwedwa uvike udweba isikhathi eside kodwa uyajeza mayiqeda ube mzuzu usiphukuphuku lezi ithakazelo zeguluve ezilotshwe khulu ukuthi uma iqhamuka kugoqa namathumbu. Mfethu angikho grand mfethu. Xhaphazela ingane mfethu ubongekile. Yenzeni ke manje? Mfethu ngingena eklasini mfethu ngifica ihleli nalo mjita esiwu-limit mfethu. Limit. Mfethu umjita engimthembe kanjani mfethu. Uzongishaya emva kwendlebe nje yami mfethu. Lapho ngiphatheke kabi kanjani inhliziyo ibuhlungu mfethu. Eish. Isigqoko sami sengisitholile yonke into i-right. Manje sikephi isidingo silokhu sifa? Sengisho mina ngeke iphele kanje. Uba kutshela. Hayi. Malakho sizobuka. Sobe seyosaba. Mhlawumbe uzobona sidaba. Masiza ngamandla. Hayi bafo wami ngiyanqaba. Ngeke. Angiyi lapha. Sakhombisa ukusaba baba. Bafo angiyi lapha mina Hayi ngeke. baba, baba ungayenzi. Ngithembile mina. Ngicela ningangifaki ngiyaphuma. Khula manje, khulile manje. Ngiyaphuma mina. Ngiyaphuma. Baba, ungayenzi. Hey, madoda, siyahamba manje, siyahamba manje. Madoda ibhemile manje, ibhemile manje. Yabo njengamanje. Kovuka isidomu bafana, asambeni manje. Asambeni, ibheme ngempela manje. Asambe kushubile ngempela. Asindawo thina baba. Hawu madoda, yekani asambeni kovuka isidomu njengamanje. Hayi kahleni madoda, kahleni kofa umuntu aniyiboni lempi njani? Hayi baba, musulokhu udansa inkane ngekho. Yabona ukuthi kushubile manje. Asambeni manje. Be mina bese ngishilo ukuthi madoda afethu ngishiwa igazi sambini ngeke. Ngeke asambe. Eh baba. Ngiyasamba, ngeke. Manje kumele abafana. Nanas. Hey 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 hey. Sengidanyelwa abantu kanjani mina la? Bathina. Baze kuzamele ushaya abantu la. Awukanjani manje? Nami ngiyaxakeka phela Hayi manje labo khona thisha manje. bengazositshela bona. Yazini. Eh. Ayikho leyo nto bhekelela la. Sure baba. Akekho umuntu ozokushaya la esikoleni yeso. Yeah. Njengamanje-ke mfethu wonke umuntu ofuna ukushaya uyagoloza. Yes. Wonke umuntu ofuna ukumshaya uzomshaya wena. Yeah, Yabo? sure. Kumele sithole ne-revenge futhi la. Ne-revenge. Kumele ke befe futhi kahle kahle. Funa befe. Funa befe. Eh, Ntwana, so sesikazi kancane kangaka kodwa yazini ntwana. Kumele kufike. Gobhoze. Gobhoze ngifuna yena lonke izinto engahlangene naye. Umashisa thambo namhlanje. Hayi yagcwala. Uzogcwala. Thomba ubusuzile ngingalephatha njalo esikoleni. Ehe, cabanga Chomi sengizwile ngaloo nto leyo. Ngiyatshela sisi uMalakhosi izolo bamshayile bamphuca ngisho isirathele UMalakhosi ubeshaya ubani? Ubeshaya uSizwe. Awungivele ngabona-ke uSizwe phela unave nedrama nje. Unamanga Chomi, unamanga. Ha. Yabo uSizwe bazomfonya namuhla. Ngeke ngikutshele Bazomshaya uSizwe namuhla uSizwe uSizwe. ngeke beze Sobona bemshaya. after school Hawu phela. sobona-ke Hayi, sisi soke after sibone. school. Ngeke beze bemshaya Bazomshaya sosibona. uSizwe. Ayi siyobonana after Bazomshaya, school ke sisi. siyobonana after Sobona khona. Mazi-ke uSizwe uzomshaya nje uMalakhosi ngiyamazi. Ngiyamazi kahle phela uSizwe. Hawu. Masemncane phikwa ekhule speeda Baba. ekhule wina kukhandeka izitha Ngiyaphila bese ngicela ukukhuluma nawe into ebalulekile. Mwana wami manje anginaso isikhathi sokukhuluma. Ngiyacela bethu. Ngiyathatha imithi. Bethu uzabe sikwehlisa umoya ungcwaba. Wehlisa umoya mina. Ngiyacela. Utshela mina ukuthi ngehlise umoya. Ngiyacela. Ngiyacela Nkosi yami, ngicela uzame ukwehlisa umoya. Le nto izoya kude ngiyacela Malakhosi. ngiyacela. Makumele iye kude ayiye kude. Uma kuphuma isidumbu Lalela khulu mina uzowehlisa umoya la. manje uma umbulala. Impilo yakho izoba yini? Uzabe uzoyejele impilo izophela kanjalo. Ngiyakucela kodwa. Indaba nejele Uma lalela kodwa la. ngiyacela ucabangele i-future. Mina yazi. Ngikhulanga ngidla o-cheese mina. Ngiyayazi impilo enzima mina. Ngakho sebethi ngiyacela bethi ngiyacela cela ungayenzi into ofuna ukuyenza. Manje focela ngikwenza njani? Yabona into ezokwenzeka izobe idaliwe. Ngakho sebethi ngiyacela mina khona makho ngiyacela ngiyacela lento ecabanga ngiyacela mina khona. Lalela la. Lalela lo mfana uyafa. Mina ngiyaboshwa. Anginendaba. Mina khona sebethi Sizwe! Angikwazi ukuthi ukhuluma nawe wena ufuna ukuba busy ne-flex nesitha sami lapha. Ngiyangilimaza. Ngiyangilimaza. Ngiyeka. Kumele ngenze njani? Kanti ukhuluma nobala. Ukhuluma noba. Flex nesitha sami kahle kahle wena. Flex nesitha sami. Ucelani, ucelani. Mfethu usizwe mfethu ngeke mfethu usizwe. Mfethu usizwe mfethu ngeke mfethu usizwe. Ayi ngeke ngiyofuna usizwe mina mfethu. Mfethu. Mfethu usizwe mfethu. Eswatini usika ekhaya kunasinkwa phakathi umcinga oledile imfihla ibhenke Ngijona nayo lapha ezansi wena. Unikhumbule lo ngane. Inhle kangana sheni. Hayi kami ngicabanga ukuyiyeka cabanga. Hawu, uyahlangana. Ngicabanga ukuyiyeka. Kanjani manje? Hayi la. Ama-depression madoda. Hayi, Sekuyiwo lowo time. Ngiyakuzwa mina Few minutes left ukuthi kuphume isikole siqashule umfana. Kanjani manje? Hayi nini. Ulela umuntu? Uyafa. Ngathi kuyadlalwa la kusiniswa amahleza la. Angisakufici manje. Kanjani manje manje khosi? Abakudalile okurong bazokukhokhela. Yabona icici loshada igazi lothi sishona namhlanje kube kuculwa amagugu niyangizwa madoda. Nganyamala khosi ngiyasaba. Hayi mina ngiyayibona into abaphela bakwazi uma usanjani. Wena siphi isimoko sakho wena kahle kahle wena. Ngiyasaba manje khosi. Ulela Ah, umuntu pho. wendoda man. Hey wena. Wena mathu abashaya wena ubungathanda wena. Hayi bengamyeka lo mjida lo. Umyekelani? Siphi isimoko sakho kahle kahle wena usenawo amasende wena. Shuthi wena uzovuma ukudlala abafana. Thini ngathi ngawe wena wena. Thini ngawe wena. Uzongitshela manje le nyompo ongitshela yona uthi ngenzeni mina ngaleyo nto mina. Amala khosi angeke umbulale phona. Umbulale. Okay, awukhethe isakhe ungapha hlahle wena. Nganga kimi. Ye wena ye wena. Phela umfana makuthiwa akaqashuka akaqashuki. Uyaqashuka lo mfana. It's either we like it or not. Uyangizwa ukuthi ngithini wena. Sengikhulumile. Yes. Angifuni ukuphinde ngiyiphinde. So, Labafana kuyaphela kumele bayazi ukuthi abayenzile labafana laba. Bani? Basuwela umlilo wesihogo uqobo lawo uhide hide lasathane into engenasiqale engenasiphetho. Niyangizwa? Abayisusile bazoyimela. Abashwe. Abashe malakhosa. Basayile. Wena uzoza lawo. Kanjani manje? Yini le kade wenza lapha naloya mfana? Ngenzeni? Eh, yini le kade wenza naloya mfana? Ngenzeni? Hamba uma nezitha zami manje wena. Bengikhulumela wena. Khulumela mina yini? Ngikucelile ukuthi ngikhulumele. Bengicabangela wena. Hayi, akuyona yonke into okumele uyenze ngami. Ayikho into exolisayo. Xolisela ini? Yini oxolisela yona? Yini oxolisela yona? Ungaqondile, yini buqondile? Ucabangani? Bengizama ukukhulumela wena. Hayi man, hayi. Akuyona yonke into okumele uyenze ngami. Akuyona yonke. Hayi wena sinaziphi ngakho. Thetha. Sizwe. Sizwe. Manje nasesibahlule tabakhe. Wathula manje. Wathula. Eh ya. Awakwazi. Dali ngale mfethu. Hayi, hayi sazithola mfana. Iziphi lezi zinto lapho iziphi? Yazi ngijwayele. Yazi. Bafethu bangabi vele. Yazi stick nogatsheni. Hey. Kodwa yazini correct moja. Boyibambe bengayibambe ngaphandle. Uzogcwala. Sizwe. Sizwe. Sizwe! Kanjani? Imlandeni, imlandeni. Ngavela wonke ama-room. Amahlathi aphelile akusekho nokucasha. Yes, Said. Yeah, mashiphinde ishayise ndoda. Hey la, hey la. Relax, relax. Yebo namkhulu. Ucathi ukephi la kahle kahle wena? Ucathi ukephi? Kini vele la. Lalela la, lalela la. Sokutapeta. Yabo. Sokungcolisa. Sokutona. Dlala abantu abayo. Man to man. Man to man. Ufuna man to man. Hayi, man to man. Abezenziwa. Okay, yazi. Siqede. 1, 2, 3, go. Rock, paper, scissors. Hayibo. Jajeleni! Yekeni ngifuna ukuqeda into engiqalile. Uzofa nje uma ungenangqondo futhi. Yeka wena man. Yeka man. Yeka wena nje. Sizwe! Sizovula amehlo. Sicela sizovula amehlo. Sizwe! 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 Sizani! Sizwe! Sizwe! Sizwe vuka! Sizwe! Sizwe! Sizwe vuka! Sizwe! Sizwe vula amehlo! Sizwe!